I'm SAB to the yellow, that's Isabelo. I'm the relate umhlobanisa hlobanisa. Sithando sami, yabona wena kungabhubha umhlaba okwesibili noma okwesithathu mangakhona ongithathela wena. Yabo iphalamende ngale emthisha kungcono ngibe upresident wase-South Africa for wena. Eish babe, nangubhuti wami ahlukane. Ini sihlukane? Baby, angisho kanjalo. Ngisho ngendlela. Oh, hawu baby, then if ukubhuti wakho lo ozayo, then angiyiboni inkinga mina since mina nawe sizoshada ngelinye ilanga. Sithando sami, ubhuti wami uyingozi kabi. Ukuthi nje uyaphuza ukucasuka. Uyabona uma engabanga nenkinga namhlanje, trust me, ngeke kube mnandi ngelinye ilanga. Futhi useyinkabi. Sibari, uyaphila? Ngiyalinga. Yini manje lena? Oh, sorry. Igama uSabelo wakaMzimela. Imina o Bhuti wami uyaphila? Ngiyaphila mntama. Yini le? Oh lena. Hawu uSabelo lo bhuti esasifunda naye e-university. Hawu. Pho le ukuthi engibize ngosibari suka. Sibari. Oh, hayi bhuti uthe sibani. Angithi ngake ngamtshela ukuthi esikoleni wawubizwa ngosibani. Baby. Ngithe sibari. Wey, hayi, wenyukela. Awuthule Sabelo. But baby, uthe ubhuti wakho nje lona. Uyena kodwa ngicela uthule. Nokuthula. Uba ngempela leli shubhu onalo manje. Oh, sibari. Igama uSabelo. Sabelo ngicela uthule please. Oh, bhuti. Usabelo lo engizwana naye. Mana nkabi, awuhlali kamashu wena. Hawu, ngingowakhona sibari sami. Hayi, I can't believe. Ey'nyangeni ey'mbili ezedlule wangibamba inkunzi wena. Mina? Hayi, lutho lutho nje impela sibari sami. Mina angiphuzi, angibhemi. Ngiyasonta nje ngisanda kubhabhadiswa nasesontweni lutho. Hayi man. Hey, angidide umuntu engake ngambona mina man. Wesiphathi kwakwangenza into embi. Hayi, lutho impela nje sibari sami, angazi, angazi. Hawu. Please bhuti, please ngiyakucela, ngiyakucela. Usabelo akakaze ayibambe inkunzi, akakaze. Mhlampe khona omfanisa naye. Mhlambe khona umuntu omdidanisa naye ngampela. Nokuthula, suka phambi kwami. Le nja le iyona eyathatha le mali enaningisola ngayo ekhaya ukuthi ngiyihleli. Yiphi yona? Le mali engangiyilande kubaba Zondi. Mashonisa. Yona impela le yayizokhipha ubaba ejele kumanje ubaba uhlezi lapha eWestville namanje. Babe tell me akusilona iqiniso lelo. Oh babe uyangazi nje. Hey wena man khuluma or kunuka umswane la. Hey fuck off man anginaso isikhathi sonke mina. Mana bhuti. Babe khuluma. Hey khuluma la man. Mali ifoni fast ungajumpisi. Hawu bafo, bafo ngiyaxolisa le mali ngiyithunyiwe bafo. Hey fuck off wena anginasikhathi sonke man. Letha into zami. Hayi baba, bafo ngeke ngiyaxolisa ngeke. Futhi sengamane ngibulale kababa le mali. As you wish. Hawu ngiyaxolisa baba. Ke wena. Uthe ungajumpisi man wenzani? Hawu baba ngiyacela ekababa le mali futhi yithuba likababa lokuthi ebuye ekhaya le and awu ngiyacela baba ngiyacela. Ilalela. Fuck off indaba baba wakho yeso. Letha imali ifoni otherwise uzonuka umswani la manje fast. Hawu, hawu uyabona namhlanje uma uzongibulala ke namhlanje. Kanti futhi vele nosisi ubethe angathunywa le mali. Ish. Well, kodwa lo mjita yize ngingahlali la ujwayelekile emehlweni ami. Oh God, I can't believe this. Ngiyaxolisa baby. Uyaxolisa, uyaxolisa hey ungangihlanyeli wena. Namhlanje ubaba wami usahlele ejele ngenxa yobuselfish bakho ukuthi wakhetha ukuthatha imali yokuthi aphume ejele. Ngachaza baby. Thola! I can't believe this ukuthi ngithandana nomgulukudu. Umama uhlele ekhaya uyagula ngenxa yakho nje yobuselfish bakho bastard. Hey hlahla sisimbulalele nje le. Awu, ngiyaxolisa bhuti. Ngizoyikhokha imali. Imali, imiphefumulo yabantu engababulala uzoyibuyisa? Inyembezi zona ey'khalwe imindeni yabo lapha uzozesula? Awu, ngiyaxolisa bhuti, kwaba yisimo. Isimo samasimba yini? Njengoba uhlezi ukhala uthi awunamali awunamali nje. Awu baby. Ucabanga ukuthi imali yakwi-vacation yokuya ema-Getsense yayiqhamukephi? I-i14 le oyiphathayo oh, eyaba isipho sakho nge-birthday yayiqhamukaphi? Izinto zokwebiwa. Awu, mina ngisebenzaphi mina? Ngoba ngihleze ngibamba kwinkontreka. Musa ukushintsha i-topic ngamacala akho. Hayibo. Sisi, Since ngathandana nawe, sengaphenduka ubaba wakho. Ngoba nangathi ngiyakuthanda, uhlezi ungenza ngizizwe ngisahluleki la kuwena. Nokuthula. Sihlupheka nje ekhaya kanti wena uhlangene naleli soka lakho leli. Bhuti, please ngiyaxolisa ngihlangene nayo yonke lento. Akulona isoka lakho leli? Bhuti wami mina ngimazi lo muntu. Nokuthula. Lo mfana wazi kanjani ukuthi ngiyolanda imali kubaba uZondi? Ngiyaxolisa bhuti, angazi. Nokuthula. Ngathatha impilo eyingozi ukuze ngikhokhe imali kababa uZondi 20000. 20000 Nokuthula. Ngiyaxolisa bhuti, ngiyaxolisa. Uthi uyovakashela umamncane kanti uyoncebeleka emakethi ngemali yebheli kababa. Ngiyaxolisa bhuti. Ngangingazi ukuthi ubhebe ukubamba inkunzi. Buka nje. Umbiza ubiza lo mgulukudu ngobhebhi phambi kwami. Ngiyaxolisa. Usabele igama. Hey ngisho ukuthi ufuna ukwazana nale ntsha mina. Bafo, uxolo ngalento eyenzeka. Nami uxolo ngalento engizokwenza yona manje. Ngiyamxolisela bhuti. Usuke endleleni yami ngijezisa isoni fast. Please bhuti ngicela ungambulali. Awu kodwa bhuti wami ngiyaxolisa. Ngisemncane kabi mina ukuthi ngingafa. Wena umncane. Njengoba umahleke ehlathini nje. Awu ngiqinisile bhuti. Bhuti wami ngiyakucela. Khululeka mntakama. Ngeke ngimbulale sothi nje ukuxoxa xoxa nje naye. Uza la wena. Hawu hawu Nkosi yami, awu kodwa Nkosi yami nawu umuntu ezofa engabhali ne-will. Bhuti wami ngiyacela ngicela ukufaka emafeni ami as a beneficiary. Hey wena uba uthe ufuna amafa akho wena. Bhuti wami ngisazoba isigwili ngiyacela ngisazoba isigwili. Ngicela umxolele bhuti. Nokuthula. Awuhambi ekhaya, woza wena. Hawu hawu freedom is coming tomorrow. Gone but not forgotten. Usuyi freedom fighter wena manje. Yo, ngathi ubhebe uze nenye-ke namhlanje. Hayi angiyazi-ke le. Kulungile ke freedom fighter. Asambe soxoxa. Awu nokuthula ngifise ngikhulumeke. Hayibo. Nakhu ngizofela indoda. Bhuti myeke. Bhuti. Babe, I'm here for